Imini yeSabatha mayibe yinhle kubo bonke abalalele lenkonzo ngalolu suku lweSabatha. Bantwana bahle base-Afrika, ngithunywe uShembe kuba ngikhuluma indaba kaNkuluNkulu. Ngicela ke sedlule encwadini uSamuel wokuqala. Sofunda indima ye-16. Ngizoqala evesini lokuqala ngiye evesini lesithathu bese ngiya evesini lesikhombisa. uJehova wathi kuSamuel, uyakumkhalela kuze kube nini na? Ngokuba ngimlahlile ukube ngabesaba inkosi phezu kuka-Israyeli. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha uhambe. Ngiyakuthuma kuJese waseBhethlehema ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe. Wathi uSamuel, ngingahamba kanjani uma uSawule kuzwa uyakungibulala? uJehova wathi, hamba nesithokazi uthi, ngize ukuhlabela uJehova. Mbize uJese ekuhlabeni. Ngiyakukwazisa ukuthi uyakwenzani. Uyakungicobela lowo engiyakumusho kuwe. Kepha uJehova wathi kuSamuel, ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba wakhe ngokuba ngimalile. Lokhu uJehova engabuki okomuntu. Umuntu ubheka okusemehlweni, kepha uJehova ubheka okusenhliziyweni. Amen. Abantwana bakwa-Israyeli baba nenhlanhla yokuthi bakhethwe uNkulunkulu bengakazalwa ukuthi bayoba abantwana bakhe. uNkulunkulu wathanda wabusisa okhokho babo. Wayesethi uNkulunkulu, inzalo yenu iyoba ngabantwana bami, mina ngibe ubaba wayo. Uma ke uNkulunkulu esebakhipha eGibhithe abantwana bakwa-Israyeli ebasa ezweni owayebakhethele lona, izwe laseKhenani, bagcina sebenezitha eziningi ngoba amakhosi alezi ndawo uNkulunkulu owayebanika zona ayengathandi ukuba bathathe izindawo zawo. Base beba nezitha ke eziningi. Kuye kube njalo ke ma uNkulunkulu ekuthanda ugcina usunezitha eziningi, izitha zokuthi uthandwa uNkulunkulu. Laba bantu ke babe nomoya ukuthi bahlale bamhlubuke uNkulunkulu. Uma belwa nezitha zabo babe beyinqobe izitha zabo. Kodwa uma sebemhlubukile uNkulunkulu wayeyaqhele kubo ebese badedele bahlulwe izitha zabo. Ngesinye isikhathi ke uma izitha zabo seyibehlulile babe sebefuna izathu abazoyibeka zokuthi kungani behlulwe, bengafuni ukuthi bahlulwe ngoba behlubuke uNkulunkulu. Sebethi ke into edala sehlulwe thina ukuthi asinayo inkosi esibusayo njengalezi zizwe ezinye. Sebekhuluma ke nomprofeti uSamuel bathi, mprofeti, into thina edala sehlulwe ukuthi asinayo inkosi esibusayo. Uthi kumprofeti, lento eniyikhulumayo uNkulunkulu akeze ukuyithanda, izomcunula ngoba ukhona yena kuyinkosi yenu. Bathi cha, sifuna inkosi esizoyibona nathi sihlale nayo phansi, sixoxe, siplane nayo ukuthi sizolwa kanjani nalezi zizwe esilwa nazo. uSamuel ke wayeseyibika lento uNkulunkulu. Uthi ke uNkulunkulu, Samuel, balalele ukuthi bathini, ngoba laba abantu abadeleli wena, badelela mina. Ngakho ke Samuel, uzohamba ubagcobele uSawuli ukuthi abe inkosi kubo. Kepha le nkosi abayifunayo izobahlupha kakhulu. Uthi ke hamba ugcobe uSawuli abe inkosi kubo, ebese umtshela uSawuli ukuthi ahambe ayofunda umthetho wokuphatha laba bantu, ngoba laba bantu abantu bami, angeke abaphathise kwabantu basemhlabeni. Ahamba ayofunda esikoleni sabaprofeti ukuthi abantu bakaNkulunkulu baphathwa kanjani. Abuye nawo umthetho awubhale ngesandla sakhe, abuye nawo awufunde njalo ntambama engakalali. uSawuli ke ngoba uNkulunkulu wayebanike ngesandla sokunxele lenkosi, akazange akwenze lokho, akazange afune ukulalela umyalelo kaNkulunkulu. Kunalokho wayethuma indodana yakhe ethi ayifunde imtshela ukuthi kuthiwani.
Uthe-ke mayese inkosi kulaba bantu wayese ephambana nemiyalo kaNkulunkulu esenza okuphambene ngoba wayengawufundanga umthetho. uNkulunkulu uthi Samuel batshele laba bantu ukuthi ngithe abahambe uSawuli akabahole beyolwa namaFilisti. Kodwa bengakahambi balinde wena ufike ubashisele umnikelo wokushiswa ubusise lempi ukuze inqobe lapha yakhona. Kube wena ozobashisela lo mnikelo. Uma ke uSamuel sephuza ukufika ukuzoshisa lo mnikelo, uSawuli usebona impi yamaFilisti sinyakaza ilungiselela ukulwa nabantu bakhe sebetatazela besabisa ukuthi nakho bezolwa impi ingazange ibusiswe umprofeti. Wayesethi uSawuli lethani umnikelo ngiushise, wayese ushisa lo mnikelo. Uyafika uSamuel ufica umnikelo usushisiwe. Uthi ke ukwenzeleni okubi kangaka? Uyenzeleni into ongagcotshelwanga ukuyenza? Ngoba umnikelo ufanele ushiswe yimi, wena ugcotshelwanga ukushisa umnikelo. uNkulunkulu akazi ukuyithanda lento oyenzayo. Bahamba ke bayolwa namaFilisti. Wayesephinda uNkulunkulu esethi Samuel mtshele futhi uSawuli eyolwa nama-Amaleki. Kodwa uma sebelwa nama-Amaleki babulale yonke into abazoyifica khona yama-Amaleki. uSawuli ke yena usethi empini uma nithola iziklabhu ezikhuluphele nezinkabi ezikhuluphele ningayibulale siyobuya nazo. Ngempela ke basebenza njalo kabantu. Uma impi sebeyinqobileke useyafika uSamuel uthi Sawuli nilwe kanjani nama-Amaleki? Uthi kuSawuli hawu umprofeti sakahle kakhulu uNkulunkulu bengakithi sanqoba. Uthi ke uSamuel pho yini lena ebhongayo ngale ngemuva ekhalisa okweinkabi neziklabhu na? Uthi hawu umprofeti sibuye nazi izinkabi ezinonileyo nezimvu ezinonileyo senzela ukushisela uNkulunkulu wethu umnikelo sibonge ukuthi usinqobisile empini. Uthi uSamuel uNkulunkulu ujabuliswa amanoni ezinkabi neziklabhu ezinonileyo yini noma uNkulunkulu ujabuliswa ukugcinwa kwezwi lakhe na? Uthi lalela-ke uNkulunkulu uthi angikutshele ukuthi useqedile ngombuso wakho sekuphelile ngawe ngoba awumlaleli. Kule ncwadi ke engiyifundile sithola ngesikhathi uNkulunkulu esethuma uSamuel ukuthi ayogcoba inkosi entsha. Kodwa uNkulunkulu uyayibona inhliziyo kaSamuel ukuthi uyakhala, ukhalela uSawuli ngoba wayemthanda kakhulu. uSawuli wayemuhle, emude, bumfanela nobukhosi, enomzimba wobukhosi. Wayethi mayesegqoka ingubo zobukhosi kumfanele. uSamuel ke wayemthanda, emthandela lokho. Uthi ke uNkulunkulu ngiyakubona ukuthi uyakhala, uzomkhalela kuze kube nini uSawuli ngoba sengimlahlile. Angeke saba inkosi phezulu kwabantwana bakwaIsrayeli ngoba akangilaleli, akawulalelanga umyalo wami. Ngakho ke thatha uphondo lwakho ulifaka amafutha uhambe uye endlini kaJese ngoba sengizikhethele inkosi endlini kaJese, umuntu onenhliziyo efana neyami ozolalela imiyalo yami, ungicobele indodana kaJese. Uthi ke uSamuel awu nkosi ngizokwenza kanjani lokho ngoba uma uSawule izwa leyo nto uzongibulala. Uthi cha thatha ithokazi uhambe nethole ufike uthi wena uzokwenza umnikelo umhlatshelo wokushiswa wenzela mina umhlatshelo wokushiswa ngizobe sengutshela ke mina ukuthi igcoba bani. Wayesiyakwenza ke lokho uSamuel. Uma efika uSamuel ngoba uthe uNkulunkulu womema uJese kulomhlatshelo eze namadodana akhe. Uma efika ke lapha uSamuel usethi mayebheka amadodana kaJese usebona uEliab enye yamadodana kaJese omisise ukukwaSawuli. Usethi noma kanjani ilona ile ndodana kaJese athe uNkulunkulu angizoyigcoba. Usezwe uyakhuluma ukuthi umusa kaNkulunkulu wethu awehlele phezulu kwakho esho kule ndodana. Uthi ke uNkulunkulu Samuel ungabheki ngamehlo ngoba mina Jehova ngibheka inhliziyo, abantu babheka okusemehlweni.
yimina engizokutshela ukuthi ubani ozomgcoba, ungabheki ngamehlo. Ngempela ke uma ngabe uNkulunkulu engasasho lutho ngalamadodana kaJese aphambi kwakhe uSamuel, usazoyabuza kuJese uthi, Jese, amadodana akho aphelele yini lapha? uNkulunkulu akangitsheli lutho, kanti khona into engilindele ukuthi angitshele yona. Usethi uJese aphelele, ngaphandle kokukodwa nje okuncane okungekho, kodwa kubalulekile khona, yonke into ingaqhubeka kungekho. Uthi uSamuel, hayi awumbize nalowo, ngoba uNkulunkulu akasho lutho ngalaba. Uma esebizwa ke uDavide ufika ugqoke izingubo zokwelusa, amajazi amakhulu, anuka imfuyo ngoba wayengayilungiselele lo mcimbi. Uma eqhamuka kuDavide usethi uNkulunkulu kuSamuel, nangoke ngimkhethileyo engifuna umgcobe ozoba inkosi phezulu kwabantwana bakwaIsrayeli. Wayeseyagcotshwa kuDavide. uDavide ukhethelwe inhliziyo yakhe. uNkulunkulu ayibona ukuthi unenhliziyo yokulalela imiyalo yami. Ugcotshwa nje ukhona uSawulu uNkulunkulu semlahlile ngoba akayilaleli imiyalelo kaNkulunkulu. Lento efana leli nabantwana bahle base-Afrika, amaNazareth amahle, iyavama ukwenzeka ikakhulukazi kuleli ibandla lethu maNazareth. Ngoba ukuba kwakuya ngoSamuel, wayezogcoba uEliyabu, okwathi mayembona wambona ukuthi unesimo esifana nenkosi uSawuli, mude naye, ngakho kufanele naye ukuba inkosi. Iyenzeka ke into enjalo, abantu bahlale ebese beqoka umuntu bethi wena ufanele ukuba umholi. Lento yenzeka kusekhona umprofeti uIsaya. Abantu bathi uIsaya eseyikhuluma le ndaba kaNkulunkulu, uma bebona ukuthi ibandla liyakhula, bahlale abantu bese bengena umoya wokuthi nabo bengayenza lento ayenzayo. Base befisa nokuthi angathi bengamxosha ahambe aphindele kwela kubo, bese besala bona beyenza lento. Lento yaqhubeka nangesikhathi senkosi ilanga, yayisiyanda kakhulu sekuhambe inkosi ilanga. Bakhona nje abafundisi abaphuma basungula amabandla abo, njengomfundisi uMzobe basungula amabandla abo afana naleli ibandla lomprofeti uIsaya. Uma sekuhamba inkosi ilanga ke kwabe sekuvela abaholi abaningi, lahlakazeka ibandla. Kodwa laba baholi babevela ngenxa yokubuka kwabantu. Abantu bebuke bese bethi nawe ikufanele lento, ungayenza nawe lento, ungaba umholi usihole. Bonke laba bantu baba nabantu ababalandelayo, lase liyahlakazeka ke ibandla. Angikhulumi ke kodwa ngalokho, engikhuluma ngakho ukuthi thina ke maNazaretha njengamalunga ebandla laseNazaretha kunomyalelo esawunikwa umprofeti uIsaya, wathi wonke amaNazaretha awabe munye njengebumba likasemende. Akazange asho ukuthi siyothi mase sehlukene ngabaholi kodwa sonke singamaNazaretha bese siyaxabana. Akashongo ukuthi asokhuluma ngokuhlukana kwethu. Uzuyasho umprofeti esihlabelelweni sakhe uthi kuyasa bayasitshela ngokwehlukana kwabo, bayasitshela ngokucabana kwabo. Uthi kanti kuhle kangaka abantwana bakwaNkulunkulu amaNazaretha ebambene emuntu munye. Uthi maNazaretha hlanganani, yibani munye, uma nehlukana nizolahlwa uNkulunkulu kodwa mani munye nizothandwa uNkulunkulu. Ngithi ke abantwana bahle base-Afrika amaNazaretha amahle, ake sikhohlweke manje ukuthi sehlukene ngabaholi. Asikwemukele ukuthi laba baholi bakhona. uNkulunkulu owaziyo ukuthi ngimkhethile usibanibani, angimkhethanga usibanibani, akhona okwethu. Njengoba uNkulunkulu enzile kule ncwadi engikhuluma ngayo, uyena uNkulunkulu owasebenza indaba kaSawuli, wayesekhetha uDavida. Ngoba ukukhetha umholi okukaNkulunkulu akhona okwethu. Thina njengamalungu ebandla okwethu ukukhonza uNkulunkulu ngemiyalelo nangemthetho kaBhombela, ngemthetho kaIsaya umprofeti ayibeka phambi kwethu, wathi asibe munye njengebumba likasemende. Ngithi ke isicelo sami bantwana abahle base-Afrika amaNazaretha amahle, ake kuthi mawubona omunye umuntu egqoke umNazaretha ubusuthi nangu umfowethu, ungabi nandaba nokuthi ulandela muphi umholi. Asikwemukele ukuthi bakhona abantu
abafuna ukuholwa incoyincoyi, bakhona abantu abafuna ukuholwa unyazi, bakhona abantu abafuna ukuholwa umehluleli, bakhona abantu abafuna ukuholwa umpanza, bakhona abantu abafuna ukuholwa ukhanya kwelanga. Asikwemukele lokho. Okwethu kulungisa indlela yezulwini, ngoba indlela ilungiswa usela emhlabeni. Ngiyathanda ukunikhumbuza indaba kaDivasi noLazaro. uDivasi kwakuyisicebi esasiphila ngokubona kwaso emhlabeni, kepha uLazaro eyisichaka ephila ngokaNkulunkulu. Uma sebehambile labantu emhlabeni, uma befika ezulwini, uDivasi wafike walahlwa, kwathi uLazaro wanamathela esifubeni sika-Abrahama. Usethi-ke uDivasi ku-Abrahama, Abrahama, ngisize, ngicela ukungithumele uLazaro ayotshela abafowethu, kunabafowethu abayihlanu engibashiye emhlabeni abaphila njengami, ukuthi abaphenduke baphile njengoLazaro, ngoba umuntu ophila lempilo ebesiyiphila nabo uyalahlwa uma efika la ezulwini. Uthi uAbrahama khohlwa Divasi, leyo nto ngeke ize yenzeke. Akekho umuntu oyosuka ezulwini eyotshela abantu ukuthi ebatshele emhlabeni ukuthi ezulwini kuphilwa kanjani. Bakhona abaprofeti abathunywe uNkulunkulu, abalalele bona. Okwethu-ke bantwana abahle base-Afrika, maNazaretha amahle, ukulalela imiyalo kaShembe, ngoba uma umholi oniholayo enivumela, uma nenza okuphambene nemiyalo kaIsaya umprofeti, uma enivumela, kulungile phela, icala lakhe lelo, uyobhekana yena noNkulunkulu. Kwenzeka lokhu nakumholi wabantwana bakwa-Israyeli uMosi, wathi uNkulunkulu akathinte itshe kuphuma amanzi, yena waphambana noNkulunkulu, walishaya itshe. Wayesethi uNkulunkulu, ngalesi senzo sakho angeke usangene eKhenani. iKhenani kwakuyizulu labo ababeya kulo, wathi ngeke usangene eKhenani, wena ngeke usaluwela iJordani, ngoba ngithe thinta itshe walishaya wena. Wawusuwenza sengathi wena uNkulunkulu, sengathi lamanzi akhishwa uwe kulelitshe, sengathi lamanzi akhishwa ukuthi wena ulishayile itshe. Angakho-ke ngeke usangene eKhenani, ngempela kakangenanga eKhenani. Ngakho-ke okwethu bantwana abahle, ake sibe munye manje, ake sithandane. Uma ubona omunye umuntu egqoka umNazaretha kube yingane yakwenu, sibayeka abaholi, kulungile, ngeke senze lutho ngabo. uNkulunkulu oyokhuluma nabo, ngoba uNkulunkulu okhetha ukuthi ubani ozoba umholi, ubani ongezukuba uyena. Okwethu sibhekane nomoya womprofeti wethu, nothando lomprofeti wethu uIsaya, sibe enhliziyonye. Sengiyabonga abantwana abahle base-Afrika, sengathi umoya womprofeti wethu Isaya ungangena kithi sonke sibe munye, nothando lwakhe lube nathi manje kuze phakade. Amen.